iNkosi impela Smomoza nombonge efile ukuthi nginiphapamiselela amakhwenkwe abethothobele Nkosi yami uthe mememeza ubhekene bafana musana kuba otamatisi abafana bavuka bama ngenyawo bathi lapha manje abafana siyalila kushota nje ukuthi abafana belapheke la kwinkununu benqunywa amajwabu bengase abafana beguge benamajwabu njengo Ali Mgube. Kahle uSgwebo uzosikhoda nje wena ngale nqola wona nje ke uhlanganiselwe iNigeria laseGB wahlukanisa lesa stokfele le monto yagijelwa umthandeni eseyivukane nakhona wayithathwa wayenza iphela eAlexandria iyaphiphiza lela isha abantu uzosikhoda nje wena ngalento vele kungaye ukuyithenga ngesikoloto ngoba kwapasi mhlamba likho uzosikhoda ngale nqola wena. Utendele kubani kanozobenze uzenze utendele kubani kanozobenze uzenze utendele kubani kanozobenze. Yenganini sofela koni yenganini